Awula mfethu kuhamba kanjani mfethu? Ngihamba kahle mfethu. Hey, wena kunjani kodwa mfethu? Akancingeke mfethu saziyo ndoda. Hawu kade nami ngicela impilo mfethu. Uma ubuya izinto zisangashintsha kodwa. Abethu ithemba libulali mfethu mngani wami. Isikhathi singakafiki nje. Hey, usala kanjalo wona amathemba akho ngoba mina sengicabanga ukuyoshiya umthangana le. Ngoba nemali ama-cosmetics angisenayo. Vele uvuke phela mfethu kusasa uyozama lapha emafemini mhlawumbe ngingasishayisana. Hey bafu ngiyakuzwa akuyona inkinga imali yakhona incane. Nami sengiyasho nje phela sebethi sabasuthu kakhulu lapha akuna-chance. Hey ndoda impilo ibuhlungu mfethu. Unganjani vele sivule ithi car wash? Ya iphuze elihle kodwa zizosebenza kodwa la. Hey angazi inkabi iyona plan yami benginayo leyo. Hayi car wash ukuthi baningi abantu abawaqeda ngaphumelela. Ndoda kusho ukuthi lokho owawenza ukubona nakuthina kusazokwenzeka. Iqale phela sibone. Ngani baba? Ngoba nemali ayibona phela. So awusho mfethu usafunda kodwa ngoba uhlezi nami la futhi ngathi alikho la mahhala. Ya ngisafunda mfethu kuyithi mangithandile esikoleni. Hey kuyasho ukuthi ngathi sakini lesi sikole. Yazi mfethu angipheze ngilayita. Sambili. Iy'fuzo kaphokora manje. Kufanele ngami amahle. Hi Amahle, how are you doing? Ngi-right kathi ngigezephi ufonelwa nguwe? Hayi ukuthi nje ngikhumbule. Hawu, okay. So cabe wafika ngale nkulumo yethu. Hello, yazi angikuze yakhatha. Hlanya lengane le. Ninjani mzala? Bayaphila nje kodwa o-anti lapha. Hayi kuhleke mani phela mzala. Mana kamncane mzala khona umuntu engisafuna ukukhuluma naye ngizobuyela kwena manje. Sawubona Mahleli. Kunjani Themba? I mean Liz. Amahle ukuphila ngiyaphila kodwa ngibona ngathi wena uzongenza ngingaphili. Hawu, uqonda ukuthini ngalokho cause kube yiphutha? Amahle khona kuphi okuyiphutha lokho kwamanje noma kulokho ukuthi wangilindisa ngakini wangaphuma. Sorry Liz, ngase ngathatha indlela ephuthumayo. Ngiyakuzwa kodwa nje kunemibuzo engiyibuzayo. Imibuzo enjani leyo? Amahle ukuthanda ngiyakuthanda and angifisi nangelilodwa ilanga ukuze ukuthi angiyedwa kuwe. Awusifikeni njalo lapho cause yazi sibe singahlukani naThemba. Amahle ngiyaphinda futhi lokho engangikusho ngangiqinisile. Hawu, cela sibuye sixoxe Liz khona la ngisaphuthuma khona. Ayikho inkinga.